Sean. Nice Lord. Nice Lord. You say yes, Balik. This is J2 Production, Danger on the Beats.
Ay machita kunalenga nebaba bese kuhlangane nayo izolo machita ifethu iyelo iyababa liyangana Yakwaziyo mina dangerous wele ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti wele ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti hawe ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti wemama ngiyazi into enjena isiphalaphala sangalena sangichaza ngiyafunga ngiyakutshela iphimbo lakhe ngiyalomela ungichaza kakhulu mabhekele bentwana ucothoza ngomntwana yilo boni into engaphumi emakushisa ushaya ngevelo yabona ngithamara abaningi sebembiza ngomlungu mangihamba naye kuthiwa uvele emelika ngebhadi-ke le ntombi ayizwani nesigisi masekhuluma ungafunga ungungisi ingxubaxakaleni uvele ungayifisi ntombi yomzulu ungayifica emfuleni sawubona wentombi ungwakabani isibungo ngifuna ukuyovela kini kumalume ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti wele ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti hawe ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti ongithi wentombe ungiphatha kamnandi ngephimbo lakho welimdoti sawubona ndoni yamanzi awami amehla kaqala ukubona kodwa bengisacela ukuhlala odabeni eyami inhliziyo iyabalisa ngawe ifisa amagama azenkulungwane mhlawumbe angakhona ukubhoboza inhliziyo yakho nami ngithunywe umnomzana ongakhona ukuzikhulumela uthi akanakho okuningi bengangiphathisa khona kube ufakazi mhlawumbe ngaba inhliziyo yami ey'nsukwini ey'mbini ngikwazile ungafunga ukuthi ngiyiminyaka ngikwazile ndoni yamanzi uyisithombe sokuqala esivayo uma ngiqala ukucabanga usuloku ufika njalo emaphupheni ami bese ngifuna ukuthi wakhe igaya enhliziyweni yami
akungithusi neze umuntu omuhle ukuthi kuyangimangaza ngisaba ukunginika ithembiso mina ngeke ngikwazi ukuyifeza kusasa akusho ukuthi lokho mina ngikuthanda Nice, Caio. Done. Nice, Caio. Yeah. Danger. We've been doing it. No, it's funny when I think about it that niggas thinking we'd be dead just because we ain't pulling up no SARS. I mean, what's the rush for? It's only a matter of time before we do things. Yeah, that's what it is. Let's go, let's go, let's go, let's go. It's been a long time since I blasted mic. Took my time and been behind the scenes. Many niggas been thinking I'm trying to flee. Super capable and flexible, either behind the mic or before the beat. Thinking they got leverage over me. I've been prominent over the years in the game. Never for me breaking down of the shit. I know I've done a lot of things in the past. Niggas been thinking I'm getting weak, deluded by weakness and wannabes. I'm the illest and I will forever be. Just taking my time off. It's only a matter of time before I start pulling my socks up. Like a chameleon, I easily blend with the obstacles. Looking at them niggas trying so hard to be in my space while I'm looking away.
Hava,
Kwaze kwayinjabulo ukuba la namhlanje osukwini lesibili lalomcimbi. Ngisebenzile weingane. Ngonibiza ngeingane phela ngimdala kunani. Siyabonga ukuthi niphumelele lonke namhlanje ukuthi nizobungaza lolu suku nomndeni wakakhowa. Soqala uhlelo ke namhlanje ngomkhuleko. Ngiphiwe la uhlelo ngiphiwe umama wala ekhaya. Ngibonga isikhundla. Ngibonga isikhundla bese ngokuvula ngicele uMrs Mukwena from Prince of Peace ozvulela ngomkhuleko. Khona sokwazi ukuthi siqale kahle uhlelo sengivule ngomkhuleko uMrs Mukwena from Prince of Peace azosivulela ngomkhuleko egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umndeni wakakhowa, ngibingelele umndeni waka Sole, izihlobo, abangane, umphakathi wonke. Ngalolu suku oluhle kangaka labantwana bethu abasibeke ezingeni eliphezulu singomama. Saze saba nempumelelo uNkulunkulu wethu esihlengele bona bantawethu. Sizongena emkhulekweni ke egameni lika Jesu waseNazaretha. Sizocela ukuthi sivala amehlo sonke sikhuleke. Baba egameni lika Jesu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ntambama siyasondela kuwe mandla onke. Sinxusa wena ke uNkulunkulu wethu ukuthi wehlele phezulu kwethu lusolungileyo. Ngalolu suku olukhulu kangaka Nkosi osihlanganise kulona zulu lemfihlakalo. Sibonga Nkosi abantwana bakho uNkulunkulu wethu abathe bawenza Nkosi lo msebenzi wabo wazi waba impumelelo. Sinxusa ke uNkulunkulu wethu ukuthi uSathane azangangeni Nkosi phakathi kwabantwana ngoba uSathane uNkulunkulu wethu
uyangena Nkosi emshadweni uNkulunkulu olungileyo umelene uNkulunkulu wethu nemishado kepha ngegama likaJesu sibusa wena ke uNkulunkulu wethu ukuthi Nkosi ubaqinise Nkosi abantwana bakho uNkulunkulu olungileyo siyabonga amandla onke sibusa Nkosi ukuthi nabantwana babo uNkulunkulu olungileyo ubakhusele Nkosi ngaphansi kwesakhe isandla uNkulunkulu wethu sibonga Nkosi nokusa uNkulunkulu wethu kwanamhlanje wasivikela uNkulunkulu wethu ukuthi sizophumelela uNkulunkulu wethu kulombungazo Nkosi ungahleliwe Nkosi naye thina kepha kube umusa wakho uNkulunkulu wethu ukube ungekho wena Nkosi ngabe Nkosi asizange siqhubeke Nkosi nalomcimbi siyabonga ke uNkulunkulu wethu siyabonga moya weqiniso phindake Nkosi uqhubeke nathi ke uNkulunkulu olungileyo ngudadewabo kaLihle omdala kuyinjabulo enkulu ukuthi nami ngiphumelele ukuthi ngizobonga lolu suku uyazi ke naye matasatasa busy khona manje nje ngisendleleni ephumayo kodwa ke ngisakhona yebo ayike akusibina ke ozochaza ngalolu hlelo nangosuku namhlanje okuyena ozosichazela nozosimema kahle ozosichazela ukuthi size ngani namhlanje umalume emayingasondela malume yakhuluma yena ngizocela ukunibingelela nonke emzini kwakhowa namhlanje sihlangene emzini kwakhowa izolo kwathi ke kunomcimbi lapha esontweni lezi ngane seyihambe ibanga elide sehambe ibanga elide lezi ngane esihlula abantu abaningi abanye abantu abaningi bayahluleka kufika leli abanye bashada inyanga zibembele izintathu kuthiwa sekuphelile kodwa lezi ngane sehamba iminyaka ewu10 years zindawonye mina ke umalume walengane uLihle izala udadewethu olama mina sengisho ukuthi ke lezi ngane sezihambile indima yazi zofika la namhlanje zithi zizocela ukuthi zikubungaze lokhu ezikwenzile 10 years ezohlalile zobungaze futhi ukhona abahlula ngisho okokuqala nje bayahluleka abaningi kodwa zona sezikwenzile okokuqala zakuceda seyiphinde kwesibili futhi manje emva ka 10 years zithi ke manje zizobonga futhi zizobungaza indlela ezihleli ngayo kahle nendlela ezakhe ngawo umuzi wabazali bazo sengisho ukuthi ke lokhu angisho ukuthi ngizothina uNkulunkulu uyena owaziyo ohlela izinto thina sazalwa isalukwazi sakamkhize sasigane kwaDlamini isalukwazi sakamkhize sasinganalo udlame kodwa sasikwazi ukuxoxa izingane siqoqe sibeke endaweni efanele sihambe ngayo sengisho ukuthi ke imphumela yalesi salukwazi ngicabanga ukuthi yiyo le ekhona namhlanje ngoba zonke izingane zaso ziganile akho ngisho yodwa engaganile ngenxa yokuthi sasikwazi ukuyixoxa izingane thina masilobolisa yekube khona inkomo sisala ngakumkhwenyana sithi umkhwenyana yothi masubona ukuthi usu right amandla sekhona bese sibiza ke sonke sihlanganise umndeni njengoba sihlangane nje mina ngisuka empangeni no dadewethu sonke sisuka empangeni ukuthi umkhwenyana ke naka manje siwatholileke usiyasibiza ukuthi asizoyibona le nkomo sayibona inkomo wayihlaba umkhwenyana njengoba sihlanganelana nje sizobeka le ngane le ngokusemthethweni ke manje ngokwesizulu isunkosikazi wakho ngokusemthethweni ke manje ukhowa uyikhiphe zonke inkomo akafanele ayikhiphe wase ibeka le esathi akayibeke iyona esetshenziswa namhlanje sengisho ukuthi ke sengisho ukuthi ukhowa suka manje akanazo nesincane isikweletu nesisodwa nje nesikasheleni
Sengisho ukuthi ke kwakhowa singena ngokukhuleka. Ingane yethu ifuneke kwakhowa ihlale njena nje. Ngelinye ilanga ngifuna ukuzotha bengalenzi 20 years. 20 years o 15 nje befunde bephinde bayenze. Kodwa ke khona ngikubuzile kumkhwenya ngizala ngathi ndawo. Yabona yonke into niyiqalela phansi nje niyiqalela phansi konke kuyenziwa. Amalobolo yini nawo singaqaleli phansi. Wayesethi hayi hey singaphinde sixoxe la. Sokusho ukuthi kwakho sibonga kakhulu siphakamisa izandla embili kwadlamini abakwadlamini nje babonga kakhulu ingane yabuhleli kahle yandisa umndeni wakho ngithi ingane zami nangelinye ilanga ngayezwa nje nangani ukuthi kukhona kungiphazama makukhona inombolo zami nginazo makukhona lengane ephazama khona mkhonyana ulithatha ucingo likhombekile lihle mkhonyana makukhona lapha zama thatha ucingo likhombekile ngithi bonke abazivakashele sibonga kakhulu nje konke ukuvakashela kanje kuyatshengisa ukuthi esakwenza okwenziwa kwaDlamini kuyinto engakanani ubaba omkhulu kanganani ubaba omkhulu akubona lokhu kuphela kuningaka ubaba asakwenza emhlabeni sengisho ukuthi ke ngibonga kakhulu kwaba kakho ngithi ngicela konke umcimbi uhambe kahle konke sijabule namhlanje akekho umuntu okhoneka akhomba omunye ehlweni bonke umuntu ukhona ukudlala ekhaya kuyadliwa nje Sihlushwa hiyo le ndoda esakhe nayo yasikhonkothi nja sihlushwa hiyo le ndoda esakhe nayo yasikhonkothi nja hiyo Cela umama usithole umama amakoti. Cela umama amakoti. Ao balanga. Pea peso. Ulibela mananga alafuni kusebenza ulibela mananga alafuni kusebenza
uyosebenza banangalanga oba ngafuna ukuyosebenza banangalanga afuna ukuyosebenza banangalanga afuna ukuyosebenza sabonga sisiqhubeka-ke nobaba umkhongi ubaba umbatha angafuni ukuyosebenza banangalanga yeyi ubaba umbatha akafuni ukuyosebenza Afuna ukuyosebenza banangalanga Ngezwakala la. Ngezwakala. Wacha kha le. Wacha mki ye. Wacha kha le. Wacha mki ye. Wacha kha le. Yabona futhi ukungibona ngathi wayilanda kude le ntokazi. Le impangeni entabeni zakoNtambalala. Yanga yilanda khona. Manje yabona yonke into abayenzayo enhle vele ngithi nami ngizifake phakathi kwakuyizithelo zami ngoba kwakunzima kakhulu kodwa kona kwakunzima kodwa sayibamba sayafika kanti ingane zokwenza into ethe kanje inhlanhla enkulu le batabami sebeshilo bashilo konke lokade bekusho kona ngempela mani ibambe lapho ayibongela Nansi-ke mina sengisuka kuphi bengikhona ngiqala ukwazana nisafunda isikole nisabancane sanibona nikhula nobabili nithandana nibambisene angazi ngibabona abantu ababambisene njengani lo muzi lona eniwakhile ngenxa yokubambisana so nje siyayibonga lento enhle eniyenzayo sibonge kakhulu nakubazali bethu sibonge kakhulu ma ngoba imfundiso yakhe le nangathi ayisekho mkhulu hayi ke siyabonga mkhulu sukuma kugiyeka funa ugiye namhlanje Nasi sikhombisa blanket yakho mkhulu siyabonga. Ngibingelele wesize ngabo siyabonga siphinde sibingelele umphakathi sijabula kakhulu ukuthi sizobungaza labantwana asebehambe ibanga lengaka zokhulumela abakakhowa osisi wami ukuthi siyabonga kakhulu kwabasithole abasiphe intokazi siphathele umshana wethu sayibona impela ukuthi sewindoda mina ngibase emncanyana kodwa nje lo engene nje umshada hayi sengumnumzane impela siyabonga sipha umakoti osiphathele undodana wethu siyathemba ukuthi ngizojabula kulo mcimbi abawenzile omuhle kangaka bayisibonele even thina esibadala sesihluleke mhlawumbe ukwenza izinto enjengale kodwa bona bayisibonelo esihle kakhulu
sengathi impela ngaphinde bahlanganise eminye iminyaka eminingi luvuthe kakhulu uthando luvuthe kakhulu impela siyabonga bazalwane. Siyabonga kakhulu lawo mazwi akhuthazayo. Manje sizobheka la izipho khona izipho ezikhona abaziphiwe uMr no Mrs Khowa mayibhaliwe. Lesi sithi to the bride and groom from V. UV ke siyamazi umakhelwane lapha ekhaya. Wathatha-ke ikhekhe uzoqala ngelawo kaKhowa ikhekhe kanye nesipho lesakasiphethe lana uzoqala ngekhekhe lakaKhowa. Usiswami ngimthanda kakhulu nosibari wami ngimthanda kakhulu futhi ngangibaxosha ngisho umdloti usibari ngimshaya ngamshaya usibari ngixayo sobheka udadewethu wena ufike nani kodwa manje sengiyamthanda indoda le. Siyababongela abakaKhowa. Leli ke uzolipha ulipha uma wethu akasithole. Ukuzelula amathambo. Sesiqhubeka-ke sifunde izipho zikhona nezinye izipho ezifikile izolo emshadweni omhlophe ezineke zifikelela namhlanje. Siyabonga kakhulu nezipho ezingaka. Siyabonga ukuthi nibaphe izipho ezinhle kangaka. Siyibonile lezinye izolo emshadweni omhlophe. Bazoke beyibongeleke nabo kwazi izinhle lezipho zabo. Nabazali bethu, umakhelwane, umhlobo nabangani. Sithanda ukuthatha lethu manje sibonge kakhulu ukuthi ngishiye yonke imisebenzi konke ama-commitments ebeninawo nakhetha ukuthi ngizoshaya lolu suku nathi. Sithanda nje ukubonga kakhulu okusuke kujulile kwey'nhliziyo zethu. Sicela nje ukubonga kakhulu i-support evele kakhulu emndenini evele kakhulu nabomakhelwane. Sithanda ukubonga nezipho-ke ethe zaqhamuka between izolo nanamhlanje. Sizocela nje ukuthi
ngokukhethelekile sibonge kulaba abake bayithumela izipho ngoba asitholanga ithuba izolo. So kunesipho lana esivele kwaNdlela umndeni wakaNdlela umndeni esikhonza nawo ebandleni laseMlazi kade sinabo izolo. So sicela nje namhlanje abaphumelelanga sicela nje ukudlulisa kakhulu ukubonga i-gift evele umndeni wakaNdlela. Sicela ukudlulisa ukubonga ukukhulu umndeni wakaSimelane ngalesipho abasiphe sona siyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge kakhulu nasesinisipho esivela kumndeni wethu wakasithole umamncane bawumncane abaphumile namhlanje ngama-community esonto. Siyabonga kakhulu nakubona. Ngicela ukuqala ngokuxolisa angisabingelelanga into yethu nokutatazela ngiyamdingelela nonke sanibonga nonke enikhona etendeni sibonga wonke umuntu sibonga ibandla lelingaphandle sibonga abafowethu abasisizayo ngemuva emabhodweni sibonge nodadewethu abasisizayo ngemuva emabhodweni siyathokoza ukufika kwenu namhlanje namhlanje futhi sibona usuku lethu lempumelelo ngokuba khona kwenu siyabonga ngesupport emndenini siyabonga ngesupport komakhelwane bethu ba amazing omakhelwane bethu ba amazing ngalendlela ukuthi njengoba nibona indawo ethi incane kanje namhlanje kodwa bathe nje sinani siyanisupporta ngisho imoto zethu zingalala ngaphandle kodwa nje siyanisupporta. So nje special thank you to omakhelwane bethu. Sabonga nje wonke umuntu odlala indima ukwenza i-weekend lethu ibe possible. Konke enikwenzele thina siya appreciate kakhulu. We really thank you guys. Sicela ukubonga le gift eqhamuka from uMakhosi Mdluli. Makhosi Mdluli sabonga kakhulu uqalisile. Gift evela from Mrs. Mkwena from Prince of Peace. Sicela ukudlulisa ukubonga ukukhulu to uZanele Mkhulekani Mpungose ngalesipho abasiphe sona siyabonga kakhulu izandla zikhona. Lona-ke elandelayo engizomusho ngizothi mase ngiqedile ukumusho bese yakhala ngoba bededeni uvela asuke asikhihle ningibona nami kunzima nje ukuma lama ngiyakhuluma ngivele ngibe emotional ngisikhihle leli tafula leli inyembe zodwa kumnandi ngiyakhala ngoba ngiyakhala aba emotions zabo emotional language yabo ukukhala nangu-ke sesikhihla ngicela ukubonga kakhulu lesipho esivela umamkhulu wami ngimthanda kakhulu zakhala namhlokala umamkhulu wami wamagubane. Khalelani kuhle kubi khala mina akazi usho ngani yajabula bafethu ngaphatheki. Sicela ukubonga lesipho esiqhamuka from the Khuzwayo family umalume malume wethu siyabonga kakhulu si appreciate ukuthi usebenze amle gift message ayibhalile umalume ithi may your vow renewal ceremony be filled with love and joy from the Khuzwayo family. Siyabonga.
igift elandelayo ngiyazi ukuthi vela makhelwane wethu obefisa kakhulu ukuba nathi namhlanje. Makhelwane wethu esakhelene naye ekhaya ePhoenix. Le ithi to the bride and groom from Auntie V. Before ngihande over kokusibe ngicela futhi nokubonga nje ngokukhetheka kakhulu udadewethu othe washiya onke ama commitments akhe bese simeni ngempela ebesingamvumeli ukuthi abe khona phakathi kwethu kodwa nje kusukela izolo sinibonile bamsana nathi esikhombisa support siyabona nengcingo zimphazamisa efuneka ngapha nangapha kodwa udedicate sonke isikhathi sakhe naleli khekhe lenibona la ngoba siphambana futhi namanye kuhle lokho nibona la izandla zakho uqobo so she's very talented and she has a heart of gold so ngicela ukubonga kakhulu siswami kakhulu siyabonga ngeke ngilunge sakushongo lokho siyabonga sangithanda thank you very much. Siyabonga nikhule egameni lenkosi manihleli kusimakade uzondondoloza uyigumbi lokucasha abamthanda ngeqiniso baba wethu omngcwele isenkosi sethu Jesu namanje ntambama moyangcwele unathi uNkulunkulu kuleli dokodo lapho ekhaya moya wethu sinxusa wena-ke uNkulunkulu onamandla ngoba wena umqali nomphelelisi wezinto zonke ekhona emhlabeni sikhosele kuwe uNkulunkulu ngoba siyakwazi ngumnqamlati la okufihlwe khona wena uyakhumbula namanje Nkosi enamandla wonke entambama namba abantwana bakho uNkulunkulu wethu omngcwele baphelelisile manje konke okumndeni udingeka ukuthi kwenzeke emndenini siyabonga abathosela uNkulunkulu wethu onamandla ukubasiza Nkosi ubaqinise ubakhulisela abantwana babo bakhule kahle bebabona phambi kwabo uNkulunkulu wethu onamandla akekho umuntu ixesha kuyena akekho umuntu esingabila kuyena izinto zethu ngaphandle kwakho siza kuwena ngoba siyakwazi ukuthi wena umkhulu uNkulunkulu nanini uNkulunkulu noma kukuhle noma kukubi use uNkulunkulu namanje ke ntambama akungena kwakho uNkulunkulu onamandla wonke cela ubabeke ezandleni zakho ubagone uNkulunkulu engcwele ubafihle lapho kumnyama khona yabanxusela ke uNkulunkulu wethu onamandla umakhelwane babo bayabathokozisa cela leyo nkonzo ingapheli uNkulunkulu onamandla okokuqala ndulise Nkosi enamandla wonke ucela ukuthi leyo nkonzo ingapheli ihlale ikhona njalo baba wethu ongcwele basiza abantwana basebancane ubakhulise egameni nasegazini lenkosi uJesu manje naphakade una njalo noma ngihamba endleleni enzima washu Jesu una njalo noma ngihamba endleleni enzima endleleni enzima washu Jesu una njalo noma ngihamba endleleni enzima washu Jesu una njalo noma ngihamba endleleni enzima bachiye endleleni enzima
ningikhathele bazalwane. Wangathi bazalwane ningikhathele. Oh. Okay. Bengithanda nje mina ukusukumisa inkundla manje ngifuna manje sigide manje sizwe okukaJesu ukuthi wayethini yena uma ekhuluma nathi angazi mina ngiyibhimbike mina ngiyayibiza ingoma bese niyayiqedelela engizoyiqamba nje bese niyayiqedela siyavumelana lapho ngizoyiqala ingoma niyiqedeleke nina Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyakubonga Nkosi Jesu. Amen. Bathi hallelujah. Oh, hallelujah. Siyakubonga Nkosi Jesu. Kambe ngipimile ndaba. Ngithe mina ngizoyiqedela mase ngiyiqalile. Yeah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Siyakubonga Nkosi Jesu. Amen.
Yitabanini bezinsizwa nibophelela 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 Ashimkhokho!
nangu